bengafisi ukuhluba ngoba mawusuhluba yakho uthi hayi uzozizwa nje amadoda amathathu uzoqonda ube right. So mina ngazi ukuthi ngiskip isandla esikoleni uthona ngiyashaya ngoba ngangasiyona nengane eyayipha kakhulu yabo. Ngangifuna kuthiwa mhlawumbe ngikhiphe ingoma noma kuyacula leyo zonke izinto engangizenza lezo-ke. So namhlanje bathe grade 12 angithi. Yes, siqale simthiseni inhlanhla sekathi masengibhalani ngabhala kahle nemiphumela futhi ibe mihle isikole sethu sikhuphuke naso kuvela kodwa konke lokho kwenziwa ukuzimisela komuntu umthandazo yazenza ezinye izinto but nawo awufundeli umthandazo. So ngilala abafethu ukuzogqugquzela ukuthi njengoba ningibona mina ngiyinto encane ngimlapha kwenu ngifundela mina leyo form le ngiyifakile na lawo madesk enhleli kuwona ngihlalile nami kule class ngangihlala la ekhona ngangahlala ngoba ngihlala ngoba ngihlala ngoba sasine grupanyana yabafana bakazoni sasihlala lapho yabo ukuze sizokwazi ukuthi sifunde kahle asikompensana kasakompensana sasifunda kahle. So bafethu emhlapho la uzongibuza ukuthi imfundo ibalulekile one. Okwesibili mawune talent likhathalele ngoba ungenzeka mhlawumbe kube impumelelo yakho ilele kulona yabo. Njengoba mina nje ngafunda ngahlala la edeskini but njengamanje into engicosha ngayo ile yomculo. But ke bafowethu umculo nemfundo kuyabhalana ngoba into efunekayo kuzo zonke izinto ezimsebenzi noma zonke izinto ezithinta imali zidinga ube nemfundo. Mayingekho imfundo usebenzela abanye abantu impilo yakho yonke bakuthatha bakusayinisa ama-contract bakunikeza 5 years uthi una 5 years ungaholi uyasebenza wena into encane uhlukaniso unyaka wenzani but ayikho into engena kuwena ngobani isikole wasibalekela wathi hayi ngoba mina sengiyakwazi ukucula ngoba mina sengiyakwazi uku-acta ngaye ngahlala indawo kaNyambose esikoleni ngangibizwa ngoNyambose ngoba ngifika ka-grade 8 ngadlala indawo kaNyambose sisikhathwe no-grade 12 yabo angazi ngisenziwa lezo zinto la esikoleni. So la esikoleni isikhathi esiningi angangifundela kwaleso sikhathi babe ngibiza ngoNyambose engifuna ukusho ukuthi ikhono nemfundo kubalansiseni ni right ngoba nika-grade 12 simfiseni inhlanhla sengazi ukuthi zonke izinto zenu zingalunga nisiphakamisa isikole siye phambili siphinde sibona abanye abantu futhi abafana nonto encane ngaphambili bebuya bezothi mina nginjenje iphezulu komkhono mina ngila ngikhona ezinye izinto engizenzayo njengamanje ngizithole phezulu komkhono njengoba mina nje ukucula ngangithola phezulu komkhono ngoba mangisuka esibani sethu ngangikade ngidlala ibhola kuphela ngajoya umculo ngakhula kanjalo. So njengamanje ngizonifisela bafethu into ezinhle ukuthi ngimgqugquzele ukuthi asikhululeni kuyo yonke indawo emfundweni nasemakhonweni ukuze baphinde bame kanje futhi balethe omunye umuntu noma ngathiwa usuthisha noma ngathiwa usuyinesi noma ngathiwa usudokotela ubuye uzobatshela ukuthi njengamanje ngikuthole othisha bethu asibenzeli basiqele ngathi singasibalekeli isikole ngiyabonga. Angithi mfana ngeke uze uvume mhlawumbe ugida kahle kanjani kodwa mengaqedile ngeke uzuthatha. Ngathi unekhala ezu6 kodwa ngeke umthathe bese ngoba egcineni mangifa mina ngoba phela uzoyitshela ukuthi right uthole into. Siyakija sekukhona amasetshana angena. Yimi uzoshona. Yebo. Angithi condition ithi uma esenza u3rd year evarsity then ungamthatha. Singaxoxa ngoba vela sekusephezana vela indlela sokusebenza. Osiyabonga nje bafethu zimiseleni othisha mabekhuluma izinto abasobe bekhuluma ngiyazi khona kunakho lokho uthisha mabekhuluma kube Ngethetha vele ukhuluma ngoba yena usendaba seyakho yabo kanti naye kuzamela abona waqala wahlala la yabo athi ngoshela isikhathi le yona vele si right kanti naye kuzibe right iyahlala la yabo. So nathina sasikhona lezo zinto ukuthi mabekhuluma
basimoza zona isikhathi Bakithetho neminingi yabona. Kwase sizewa nembobo esiziyavuleka ngalena nje. Lapha kwakumbe amakota lapha. So kwanembobo ke ngale emva kwamakota ukuthi mase sebekhuluma kakhulu othi nje asithubuke. Nakhona futhi ayihlanganisela thina ukuthi ivalo leyambobo ngoba sasibona ukuthi izoba right yona ekutheni isiphumo. But ngesikhathi isiphumo kunezinto esishiya la ngaphakathi kufanele ngabe siyithola la. Yabo esingeke sisithola nje masiphuma la ngale yambobo leya uzothola ezinye esingayidingi futhi engeke sisendawo. So konke othisha abakhulumayo izinto elisuke niyidinga futhi ezomsiza kusasa. Yabo uthisha abakhuluma manje ngande ungayibona into ayikhuluma ukuthi izokusiza but kusasa mangabe usuhlangana nawe yasuma naye le ayikhuluma endisengiyibona. So bafethu kubalekile nje uzwana sihloniphe othisha siqinise emsebenzini wethu zonke izinto ezoba right mina ngifisela indaba bafethu. Kulezi